Ngizokubona nje. Sabonana lesapho esifikile. Sombali belizulu zonke. Miss, mina ngihlezi ngize ngizokubona after school, futhi akusinto yokuqala neyokugcina leyo. Oh, ngicabanga mina ngempela. Futhi angeke ngiblame ngoba amantombazane amaningi. Futhi nabangani bakho baningi. Hey, yo wena uyazitshela, ngicabanga ukuthi uwokuphela omuhle la esithobeni. Ouch, you know ngi-expectile from uma biggest fan wami. Wenze ngifeni yakho mina. Awu, sophula inhliziyo yami already. I thought mina nawe sina something special. Like into special kanjani? Yazi Jo, naseklasini uma ngibheka ngivele ngishaya into encane, sinozona. Yo, yazi nje abafana abamhlophe nje. 10. Yazi lo mhlaba uphethwe yini moya? Manje ufunani kwi-African Queen, and futhi uhlekani? Futhi ekhaya bayifuna imbewu yenu. Yazi uma nginangivele ngizwa ama-butterfly ngathi enhle kunginika ama-goosebumps. Uma ngabe kunjalo-ke, man up. Uthola umfazi noma a side chick, ungiyeke phansi. Angazi lokhu. Ebani Sam, nenzani la? Soyajola wena. Ngitshela umama wakho, uzobona. Lo uyangijwayela yazi. Xa uthi mina ngimncane and ngimdala.